abuye asebuya namaphoyisa athi ingane ngiyithathe ngenkani. Hawu. Now ingane yomfana noma intombazana? Intombazana. Ayibo ukuthi idinga umama ngempela. Le ngane mangakutshena ngayithatha ke ngakuthola ama-advice ukuthi angiye kuma-social worker, then ngaya lapha e-CR ngawathola ama-social worker, then akwazi ukungi-assista, banginikeza iform lokuthi ingane fanele kube eyami, ngagcwalisa everything angabe sakwazi ukuphinda ayithola. Sure. Ngathatha ngahlala ke nalolo form kwathiwa fanele ngihambe nayo yonke la ngihamba khona ukuze makufika amaphoyisa ingane lapho ivele isingakumina. Cabanga ingane intombazana ngihlala nayo e-studio. Bengihlala e-studio. E-studio kungena bonke abantu abazorecord abazokwenzani la, ngihlala nengane yentombazana. Sure. Encane. Ngihlale nengane le until izibe nonyaka no half. Ngiyisathe ngiyise ekhaya kubaba. Ngesibanga sokuthi umculo wasungithatha ngise eGoli. Mangifika eGoli ngishiye ekhaya ingane nobaba afone esesekhaya athi uzolanda ingane ekhaya kubo kunomsebenzi. So mina nginqabe ngithi ingane ayingahamba, athi baba no, ngoba ukhuluma kanje no asimnikeze ingane ngoba wayithatha ingane kuLosini. Yashona ngoLosini. Wayithatha ngoLosini ezoyibuyisa ngoMonday. Makufika uMonday bangitshela ukuthi ingane akayiwashelanga, imasazoyiwashela. Nina benkatshana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva, nina bendlondle nophaphe ekhanda. Sibingelele enhla nasezantsi ezifundazweni zonke ekhona eningizimu Afrika. Le iBlack Live TV, igama lohlelo ke sithi indoda ayikhali. Igama lohlelo ke luqhuquzelwa inkinga ebhekene nabantu besilisa nhlangothi zonke zezwe laseningizimu Afrika. Siyazi ke ukuthi imvamisa kukhulunywa kakhulu ngabantu besifazane neyinkinga zabo, but today silethele uhlelo la khona sodingida sijule sikhuluma nabantu besilisa sizwa nje inkinga ababhekene nazo. That is why la kwiBlack Live siqinise kakhulu kwi-entertainment, which is a combination education ne-entertainment, ukuze sikunikeze only the best. Siqhubeka usubscribe, ulike, ube kunye nathi. Igama lami King Sichaka, ngwakaloqa, sanibonani. Asibingelele sihambele sethu sinaso namhlanje sizwe ukuthi ngabe uze ngani ubhuti, uzokhuluma ngani. Iyagunyuluka indoda, ke sizwe ukuthi ugunyuluka kwakhe kuthini. Bhuti wami asibingelele mfowethu. Njani bhuti? Sikhona njani? Hayi kuyaphileka. Mfowethu, mhlambe uma ungenankinga wazethula kubabukeli bethu ne-background yakho ukuthi ukhulelephi nobani kwenze njani? Igama nguMancane, nguNtethelelo ngwakamkhize. Sure. Ngokuzalwa ngizalelwa elokishini lokaNdengezi eMaranhill. Oh yeah. Yes, kulapho ngikhulele khona ke endaweni kuseTonoti. I'm a gospel artist. Ngiphinde futhi ngibe u-film maker. I'm owning a company Kupela Media. Okay. Yeah. Njengomuntu ke nje nami ke ophila emhlabeni sengeke ngaba nenkinga kakhulukazi eqondene nomuntu wesifazane. Kube nomuntu wesifazane nje bengithandana naye noma ngeke ngilidalule igama lakhe, but wase Eastern Cape Matatiyena. Okay. So sizwanile nalo sisi kwaze kwafika ukuthi sibe nengane, then kwasho ukuthi ngibe nengane nomuntu shuthi wrong ngokomthetho ngoba umuntu obethanda lezi zinto zokugroove too much. Okay. Yeah. Yes, ubehamba amaphathi. So sithe sinomntwana mangaphosisi umntwana wami ngaleso sikhathi izibena ngabo 6 months kanje. So ube nalento ukuthi maku weekend njalo efuna ukuyemgrooveni wakhe. So ube vela thatha ingane, mina ngijwayela ukucula la down la ko workshop. Avela afike nengane, ithola ukuthi same time ngise stage, avela azoyishiya e stage, right handed stage la ngiperforma khona phambi kwabantu. Avela ibeke lapha ingane, so kumele ngiye ukucula from the time attend ingane. Mayishile mesebuye ezoyilanda lengane akabuyi kahle, ubuya mebuya Monday eseqedile into zakhe ezenza, uzobuye sebuya namaphoyisa. Now uhamba Friday abuye Monday. Abuye Monday. Ashingana na 6 months. Yes. Mebuya lapho abuye asebuya namaphoyisa athi ingane ngiyithathe ngenkani. Hawu. Now ingane yomfana noma intombazana? Intombazana. Ayibo ukuthi idinga umama ngempela. Le ngane mangakutshena ngayithatha ke
ngathola ama-advice ukuthi angiye kuma-social worker, then ngaya lapha e-CR ngawathola ama-social worker, then akwazi ukungi-assista, banginikeza iform lokuthi ingane fanele kube eyami, ngagcwalisa everything, angabe sakwazi ukuphinda ayithola. Sure. Ngathatha ngahlala-ke nalolo form, kwathiwa fanele ngihambe nayo yonke la ngihamba khona ukuze makufika amaphoyisa ingane lapho ivele isingakumina. Cabanga ingane intombazane ngihlala nayo e-studio, bengihlala e-studio. E-studio kungena bonke abantu abazorecord, abazokwenzani la, ngihlala nengane yentombazane. Sure. Encane. Ngihlale nengane le until izibe nonyaka no half. Ngiyisathe ngiyise ekhaya kubaba. Ngesibanga sokuthi umculo wasungithatha ungise eGoli. Mangifika eGoli ngishiye ekhaya ingane nobaba, afone esesekhaya athi uzolanda ingane ekhaya kubo kunomsebenzi. So mina nginqabe ngithi ingane ayingahamba, athi baba no, ngoba ukhuluma kanje no, asimnikeze ingane ngoba wayithatha ingane kuLosini, yashona ngoLosini. Wayithatha ngoLosini ezoyibuyisa ngoMonday. Makufika uMonday bangitshela ukuthi ingane akayiwashelanga, imasazoyiwashela ukuze ayilethe. Okay, ngi-understand, izoyiletha ngoLwesibili. Yeah. NgoLwesibili angitshela ukuthi impahla zomanga, yes I know iweather yangayibona, iweather wasn't good, akazomanga impahla. Yeah. Sifani nga-understand. NgoLwesithathu ngangizofanele ngibuyele eGoli ngoLwesihlanu mina. NgoLwesithathu angitshela ukuthi hayi ndakanjani kusasa ngoLwesine uyayiletha ingane, yonke into izobe seqedini. Hayi ngibe ngirelax ngathi hayi nakanjani ngoLwesine uyayiletha ngoba ngifanele ngihambe nami ngibuyele eGoli. NgoLwesine mase kufanele alethe ingane ekseni, ngiyamfonela ngicela usheshe ulethe ingane ngoba ngiyahamba mina. Hayi ngivuke ngapheka ngenzela ukushiyela lo baba la endlini ukuthi angalokho la hlala khona, hlala nomuntu wesilisa. Uhlala nomuntu wesilisa. Oh yeah. Ekubeni ezolanda ingane wathi uyise emakhaya kunomsebenzi. Kunomcimbi nami sengidideka lapha. Unamanga. Mase ngizwa ngama friends akhe akazange aye enhlobo emakhaya. Sure. Uye nayo ingane lapha kule ndoda ahlala nayo. Sure. So kuhamba isikhathi, makuhamba isikhathi, makushaya u4 ngibona ukuthi nali lishona ilanga. Akezi nomuntu, mangithi ngiyafona ithi bayi ucingo libanjwa ile ndoda yakhe. Ingitshela ukuthi ngithi angifuni wena, ngicela umnikazi wefoni. Yes. Angibothi ubani, ithi mina ngimtshela ngoba bakasimlindeni. Avela alivala ucingo. Thuleke emva kwalokho kuhamba isikhathi ukuthi ngabo 5 ngiphinde ngifone. Hayibo. Yalibambe ucingo. Ngidinga ingane. Ngifuna ngihambile athi hayi okay ingane ngizoyiletha khona manje khona ngisaqedela. Iphi ingane athi khona ngicela unikeze ifone because bese no 2 years bese ngikwazi nano ukukhuluma naye. Ngizwe ukuthi ayikhona ingane. After that ngivala ucingo. Kuyala ko past 5. Ekhulumisa naye ingane. Yes. Okay. Maziya ko past 5 sengithi ngiyafona, alisabanjwa wena ucingo selibanjwa umngani wakhe uyakhala. Ungitshela ukuthi ingane sishonile. Ibigula mhlambe? Ayikazi igula. Kwenzakalani futhi? Bathi shawo ugesi. Gas like inyoka. Lo inyoka. All to find out okay ugesi umuntu mesha ugesi sengi research kaningi lento. Mosha ugesi tshwa wabamba ugesi ngesandla. Mawubanje ushawa ugesi kufanele usale noma unomaka la ukuthi ushawa ugesi. Mhlambe ke isandla siqine ukhombisa ukuthi ushayini ugesi ngisho ngathintwa inomlilo nje encane kuyabonakala, but wayengenani next umntanami. Into ayikhona wayivuvukele isiphongo lesokukhombisa ukuthi lo muntu wayincishwe umoya. Manje kuphela kanjalo. Ngitshela mfowethu, yonke lento ngokubuka kwakho nje isizathu sayo yini? Ukhona ukuthola ukuthi isizathu kwaba yini? Mawuhamba uphenya ngophela I don't think wagcina ngokutshelwa kaphelela kanjalo. Ikhona ezinye igaba wayithathela wayihamba. Ngizamile ngazama because kuyekuthiwa makade kwenzeke kushona umuntu that and njengoba ashona athiwa washa ugesi, afika amaphoyisa avula icala. So I tried ukuthi ke ngilandele leyo nto alelo cala
othi ufana uthi uma wengane yena wathi ingane ifile just like that ifile phambi kwamaphoyisa police station wathi ifile ngalokho egqigqana enkantolo nendaba zaleyo nto sure ekubeni bakhona lapho ingane ishonile babefuna ukungibribe nge-1000 bethi bazokhokha 1000 lokuthi ingane ifile ishawe ugesi ngithi 1000 ngizolenzani mina ukubribela ukuthi kube njani ke angazi babethi uyakhokha umnikazi wendlu yalo gesi engafuthi kwalo umnikazi wendlu yalo gesi engazange ngicene ngiwubone nanokubona ukuthi kwawumuphi lo gesi ngoba akafunanga ukuthi ngiye lapho bona barentile and bafuna wena ubelieve ukuthi ugesi uyinyokanyoka umnikazi wendlu yakhokha because icala lenzeke kwakhe yes so babribe wena ukuthini 1000 izovusa ingane should babesho njalo abathi mina ngeke ngikwazi ukuthi ngathatha kwalelo 1000 and ubhlungu abangizosabona ingane yami kwafanele ngiyingcwabele ibisihlala ekhaya banqaba ukuthi ngiyengcwaba ekhaya sure okay fine ngiyazi bengahlawulile lapho kwaba yimina futhi mina obethole zonke lezo ingcwaba indleko zalo mngcwabo yahamba yeyolahlwa mangithi yalahlwa ingane yami yalahlwa bhuti wami yalahlwa la ngasangcwabi khona abantu kwathiwa iyongcwa singase ngiyutholile umgodi etafuleni sengukhokhela kwathiwa ngeke ayongcwatshwa lapho bamisa ngaze eGliphe emahlathini lapha eMnanda khona kuseMaglapi kwangcwatshwa khona kudala sasuwela umfula nebhokisi lengane into engakaze ngiyibone why I don't know kanti avele ngane ngeyakho nonina wayo ukufanele thathe inqumo ubambisana nobabili ubani uthathe inqumo over wena ukuthi ingane ufuna ifihlelwe yabo nje angazi yabo indlela abangihlukumeza ngayo kulwami umndeni anganda futhi yabo nje bilwami namanje ngayikakuthola ukuphumula ngale ngane angeke ngiqamba amanga because le ngane ngase ngiphile nayo sengihlala nayo ngihlala nayo because wayilahlile wafika wayidropa ngayithatha ngahlala nayo isikhathi eside uthi ufana uzofika ayithathe manje ethi ezoyibuyisa yangabuye tshela mina mfethu ukhulume sise behind the scene ukuthi uyithola ususejele wara yonke lento ungena kanjani ejele iza kanjani lento yokuboshwa lento yokuboshizwa khona kanje ufika ashiya ingane ngiyithathe ingane yami ngeke ngayithathe mase buye zoyilanda ngomsombuluko ubuya namaphoyisa athena ingane ngiyithathe ngenkani ndara day mefika ke ngasisikhathi mina ingane sengithi senginale incwadi le enginikezwe ama social worker ukuthi le ncwadi le mefika amaphoyisa ngwakhombisa ukuthi ngeke ayithola ingane lo mzuzu ingane ngishiyile endlini la ngihlala khona ngiqashela unene mefika amaphoyisa efika namaphoyisa ke ingane ayikho afika amaphoyisa angalalela lotho angafuna ukufunda kwale ncwadi angihlohle evenini ayongivalela lapha eworkshop sure ngahlala almost 4 hours ngihleli ngaphakathi angafuni ukubuka leli phepha engiliphethe eligunyaziwe ukuthi ingane kuyaphoqa ukuthi ingane ibe kumina cause yena akayinaki waphuma kanjani lento yaseje ngisizwa umunye usisi ngaphakathi oyiphoyisa futhi cause uyangazi cause ngiyaziwa la around la eThekwini umuntu okuhleze ecula la sure so angibone lo sisi oyiphoyisa yini ufunani la ungene kanjani engimchazele ngikhiphele liphepha ngoba vele lila kumina kwathiwa ngohlezi ngiliphethe nali iphepha lifunda athi ngeke akufanele ngabe wena ola angivela ngivulela ngikhipha athi hamba i60 sokuthi ngabuhlelela ngiphume kanjalo ke mfethu mhlawumbe ukuthatha back nje sibuyele emuva ngoba le ndaba ngiyayibona ukuthi isinda even kumina ngilalela ufundile esikoleni uyasho ukuthi unane company edila nento zakamedia uyi-artist also ey'nhlelweni zakho ufunda yonke lento ibikhona ekutheni one day ufuna ukuba yi-artist and i-affecte kanjani lento yengane ekutheni ungakwazi ukuqhubeka nethalente lakho ya since nje vele ke ngifunda even ekhaya ngikhule ekhaya likholwayo ngiyasonda ekhaya baba wami lo mfundisi so ngikhule vele nginesifiso sokuba i-artist nje so because ngiyacula ngi-actor ngiyabhala amafilimu I've got my own films so nje ngiyatraina futhi intsha for acting ama workshop yes
So bekuyiphupho lami vele since ngikhula nje ukucula ukuthi ngifisa ukuba umlingisi yes kwaba ukuthi ke ngihamba ke nayo sisilo sihlangana naye sihlangana nakhona la kumculo sengivele sengiyi-artist. So yonke lento le ngiyakuzwa ukuthi ugcinisa usegoli yonke lento uhamba kanje egoli ubuye ngenxa yesigameko somntwana wangabusabuyela emuva noma ubuyinde wabuyela emuva aqhubeka noma isigameko somntwana sekumisile nsi ngile goli ngabuyiswa isigameko somntwana sase siyangimisa ke nje futhi ngoba hey singiphathe ngestress kakhulu zama nje futhi into zami because hey kube nzima cabanga ukuthi akaseke eduze kwamntwana wami kade ngihlala naye sonke isikhathi bengazi mangisuka ekseni ngiza la ngizophanda ngizobuya ngibone yena ngifike so kungitraumatize kakhulu ngangakwazi ukuthi izinye izinto ngicene ngifocusa kakhulu ngigcine ngagcina umculo ngilongo nguziba ngathi ngiyawehlisa. Mfowethu mhlawumbe ababukele emakhaya bayabukela ukuthi mhlawumbe sidinga idudaba lensizwa la sikhulakhulile nokho ekhuluma isitory sayo sokuthi kwenzeka ngelinye lamalanga inomntwana uma umntwana bebelokhu bengatholisisani kahle uyagcina umntwana egcineni kosuku uyadlula emhlabeni i-report eyafika kuye ke yokuthi umntwana ushawa ugesi kodwa mayibheka yena ngokwakhe ayikho into efana naleyo namanje usamile uyaphika kulokho mhlawumbe une comment ongahle uyidlulise lapho mhlawumbe unendlela ukuthi umsize umntakule kulokho akhona ngoba showcase njengoba sikhuluma naye njengamanje khona into esengqondweni yakhe emlimaza mfowethu ake ngizwe kuwe ke manje sesiya kwi reality ngoba i reality isihlahla ivele uma wengane uphi njengamanje ngiye ngihlangane naye kwakhona la edolobheni ngibona kodwa uyangibalekela ke ngimbone mina abaleke uyahambe ngendlela zakhe ke lezo ukubona ukuthi esho ukuthi ngibonile wabaleka but nje kwanhliziyo yami ibhlungu ngicabanga ngisho usathana mangimbona because angikho mnandi ukumbona angikho mnandi since wena umuntu wesilisa odlule ebhlungu nomnje through umuntu wesifazane kukhona ababukeli ababuka lapha phandle mhlawumbe abanenkinga ezifana nezakho abanye zingaphansi ezingaphezulu kwezakho uthini umbono wakho ingqondo yakho ithini manje mawubuka umuntu wesifazane nefuture yakho ukuthi ube nomntwana uyayibona nomntwana ngelinye ilanga nomunye umuntu kwa impilo iyaqhubeka yebo kona kufanele ukuthi ngibuye ngibe nomntwana kodwa ke sekuhamba ngibe nama doubts ukuthi gazi lo ngizoba nayo umntwana uzongiphatha kanjani uzokwazi ukumphatha kahle kwalomntwana esobe simlethile because loyana ohlulekile ukuphatha kahle umntwana until azabona ukuthi ekugcineni abambulale nendoda yakhe ngoba iobvious bambulala ayikho gesi lapha awukho sure namanje ngisaphika mhlawumbe wena ngokwakho before umntwana aye lapha wake waba mhlawumbe nento ukuthi uthola ukuthi ukuhlala kwabo nalomuntu abahlala naye kukanjani noma nawe weqeka ngenhla kwaphela wawungazi ukuthi uyise endodeni ojethu ekhaya bengazi nokuthi uyise ngingangazi nanokuthi uhlala nendoda mina ukwazi kwami bengazi ukuthi uhlala emsebenzini la besebenza khona ngikuthola ngoba sekushona ingane ukuthi uhlala nendoda mina ngazi ukuthi uhlala emsebenzini banayo ingane nalendoda angazi lutho ngendoda angiqamba mangazi lutho kwayona ebusweni ngiyazi ngoba then nange time siya police station la izofika khona athi yena ingane ifilifili yayimphelezela but yasalela mama kude bayafike yamshiya lapha kude weze seza yedwa angikwazanga nokuyi-identify nanokuthi umuntu onjani nayo ngide i-trick la kimi umuntu obekhona endaweni esigameko kwenzeka into usala kanjani kude kuzoyedwa amaphoyisa aphenya ndlelani ngoba uma sila endlini kwenzeka into la sonke siyaqoqwa siyobuza umbuzo sonke usala kanjani ubaba wengane lapha ikhona into enjalo okwayibuza hey babona ngabuza ukuthi wangingenawo ama rights ukuthi mina ngikhulume ngengane yami njoba esethi yena ingane ifilifile ake yalokho ehamba inkantolo ayikhathele ilento yena so ngabuza ukuthi mina njengobaba wengane ikuphi engimele ngikwenze bathi wena since njoba ungabhaliwe
angithi zonke izinto zibhalwe yena uma wengane even certificate yonke into ekubhalwe yena mina angibhaliwe bathi njengoba ungabhaliwe awunayo right ngeke ukwazi kwakulivula icala because awunayo into ephathekayo ingane wagcina kuphela kanjalo sure wow umuntu nje ubaba kodwa manje awuna amalungelo at all ngozi zonke izinto zibhalwe ngoma zibhalwe ngayo mawa engane so families wise kukhona ifamily yakho baba wakho lokho mention ukuthi yena obeloke eseduza komntwana nefamily yakho sisi uma bexoxa bona khona exoxisana abaxoxa ngakho bavumelana baphikisana kugcina phe engxoxweni between bona bobabili ngingasho ukuthi azike ingxoxo engakanani ezaba khona ngaphandle ukuthi ngizaba khona mase section ukuthi kubaba contactana noma wakhe nobaba kwaba ukuthi kuvumela lokho abakushoyo ukuthi mabethi asiyongcwaba lapha so senza ukuthi baba ngenze ngendlela abafuna ngayo just ukuthi naye ngiclinic amalami showcase impethu njengoba ungumculi futhi uphinde ube actor siningi izinto uyibhala through ipaid noqondene nayo ngomntana wakho mhlambe ngakho konke nje ukuzwile ukhona okubhala mhlawumbe ongakusizwisa khona abantu ba prove ukuthi you are a real singer ya khona kuningi sengakubhala nginamafilimu but engomeni akukho okusahlangene nengane esengakubhala but I can sing ethi ukuthi bafuna ukuthi one nje ke sizwe italent lakho nanokuthi ubaba wengane ngempela italent analo iningiza Africa lidingayo ngina just one of my songs ekuyona abantu abayidumile nabayithandayo isihloko se-album ekuyona bengikade ngibhizi ngayo njengamanje ithi uJesu ngithumile wathi ngizobalanda Jesu ngithumile wathi ngizobalanda angizobalanda ngizobalanda sure mfowethu ngezela ukuthi mhlawumbe ngoba uyasho ukuthi ubusebenze nase ko workshop abantu bayakwazi ukubona bakuthole eduze ukuthi hayi nangi lo mfowethu so njengamanje engqondweni yakho njengoba kwenzeka yonke lento showcase uke washo ukuthi kuphazamisile samawa mawuyibheka wona iluphi usizo othi mawukhuluma nabantu abekhaya othi uyalidinga personal ngingasho ukuthi kona ngisamdinga umuntu ongakwazi ukuthi ngikwazi ukuthola iqiniso lokuthi ngempela ingane yami yafa kanjani and ngithola ubulungiswa bayo because namanje ngisayibuza ngempela ukuthi ngabe ugesi kodwa manje ukuthi ngiyabheka ukuthi akuwona futhi ugesi yini kahle kahle le yenza ukuthi ingane yami ife angikayitholi namanje ngifisa ukwazi ukuthi yini imbangela yalo yokufa mangakwazi ukusizakala lapho mhlambe ngingalapheka ngibe nesiqiniseko ukuthi ingane yami yabulawa yilento kwenzakala because le abayishoyo awekho angikholwa eshola ku stage sempilo mfowethu njengoba usula njengamanje ukukhuluma lolu daba oluneka eNingizimu Afrika yonke uyibona kusasa ukuphi in terms of umculo ecompany yakho acting yonke lezi zinto zenzayo mangikhuluma ngokuthi ukuphi mhlambe ufisa ukutawulwa kuphi ukuze mhlawumbe ingqondo yakhe ithole enye into engaba busy ngayo because njengamanje ubambelele ekuthenini ingane yakho yalahleka ngalendlela yipi into ocabanga ukuthi ngakulapha tu ekutheni ukwazi mhlawumbe ilanga uyithola noma manxebe ngekaphole kodwa wehlisa umoya kancane ngingasho ukuthi kakhulukazi nje kwi-acting mangiku-acting ngiyaphila sure ngiyaphila mangiku-acting mangakwazi ukusizakala because ngumbhali ngiyabhala amafilimu senginawo futhi sengiwashuthile lo stuff ngifisa nje ukusizakala mhlawumbe ngakwazi ukusizakala kwinto ye-filming sengakwazi ukuthi iyona into engithi mangifocus kuyona ukusuke zonke ezinye izinto once ke ngabuye ngasuka ngoba since umculo bengisathe kumisa kancane so bengibusy ngifocusa ke ku-acting ngalo ndlela so mangakwazi ukusizakala khona nje ngabe yonke into yami i-right kakhulu support mfethu emndeneni wakho since wenza lo msebenzi wakho because we know emakhaya make wathi uyi-artistic like uyayidlalela nje ihlaya konke umuntu engahleka ngalo even kunomcimbi mabexoxa nithiwa uyi-artist usibanibani ngathi into eyijoke kuwena isupport ubunayo before senayo namanje uyithola ngakuluphi uhlangothi mawubheka angikaze ngiyithole isupport since ngiqala
until baze babone ngifike emculweni sikusana ama cassettes. I've got the cassettes but oh okay until baze babone cassettes lami ngiqhamuke eGoli ukuthi oh nakho kuyima beqala ke bezama ukunginike support but from the scratch ngiqala ngithi ngiyamove ngifuna ukuye eGoli bebengayizwa yonke lona bebengenandaba bebethanda kona ukuthi ngicule esontweni kuphela nje kuphelele lapho kanjalo but I decided ukuthi mina ngifuna ukuye eGoli manje ukuze ngikwazi ukuthi because my first album ngiyenze eGoli ngabuya ke ngeza la eThekwini amanye ngikwenze sengikwenza la eThekwini but I support bengayitholi nje bebengathandi kwakona nje ukuthi ngene ku music industry ekhaya but ke manje hayi sebe freely sebeyakujabulela bakuthokozela bayangisupport futhi. Babukelwe Black Live TV emakhaya isihloko sohlelo lethu sithi indoda ayikhali siqina idolo noma kunzima kunjalo kodwa impi yomuntu wesifazana wesilisa abazali umntwana salokhu uqhubeke njalo kakhulukazi ingena na umthetho ubonakala uchemile ucheme side nelilodwa okwenza ke inkinga zingaxazululeki sale amanxeba elokhu evusa njalo njengoba uzwa umfowethu elidinga idudaba lakhe lixoxelwe njengoba lunjalo kodwa kubalekile ukuthi sizwe ngawo ukuthi uPaul uthini we comment section yethu usiza ukuthi kuthini ukululeka kwakho ongasiza ngakho umfowethu umsize kule nkinga abhekene nayo ngoba isilonda lesihlela iminyaka esingapheli mfowethu awukhulume nabo kokugcina sewuvala ukuthi naba abantu besilisa nabesifazana abahoma bengane omama bengane banokuhixihixo bukhona in between sekukhona asebeqhubekile empilweni kuthini wakho umbono in terms of ukugcina ingane inoyise nobaba bephila bonke bephelele beswana futhi ngayo engakusho bhuti kubalekile ukuthi ingane ibe nabo bobabili abazali kubalekile ngalendlela ngingasho ngithi ngikubonile kumina lokho ke myself ukuthi mawungenabo abazali bobabili awuphili ngendlela eright awukhuliseki kahle kunezinye izinto ongayitholi because kunezinto oyithola kubaba kunezinto oyithola kumama yabo so wena mawusunomama yedwa khona lokho okuncisheka kukona so okwami ukuthi ngiyafisa abantu mabe sebethola umntwana engathi bangabamba noma kuthiwa abasathandana but ukubambana just lo muntu lo okhona sebemlathi emhlabeni bakwazi ukuthi angagcini eyithole sesenkingeni engazi ukuthi kufanele enze njani afavor umama afavor ubaba ngenxa ukuthi ubaba nomama abazwana but bangangatholana abenze sure ukuthi lo muntu osesenta bamlethile uba right yes whatever makukhona into efanele ihlangane ephathelene nengane make sure ukuthi nobaba kumele enze sure ukuthi usukumela phezulu nomama naye make ukuthi ubaba uthi ngengane kufanele asukumele phezulu futhi asibonga kakhulu isikhathi sakho nethuba nje ukuthi uzoxoxa nethemba lokuthi ke abantu bazokwazi ukukusiza bakuthinte sikhuluma nabantu ke laba kuma media companies abama recording label companies abanento eziningi abanye bama actor abanye bama filmmakers as you are abafisa mhlawumbe nabo kulula isandla mabekudinga inamba yakho bakuthola ngiyatholakala enambeni yami ithi 062 423 6493 iphinde mfowethu 062 423 6493 Daka basibonga Bonga mina kakhulu bhuti wami. Babukelwe Black Live TV sikhona la einhlelweni zenu ezihlabahlosile sihlala njalo sininikeza okuhlubudlu bekhasini sinibhekela nje eyinoju sinibhekela ukuthi kukuphi la ukhula khona la ufundiseka khona ngempela manje sithi entertainment suke siqinisile education plus entertainment konke kundawonye sekunikeza khona kunje ngoba kunjalo kama lami King Sichaka ngwakaloqa siphinde sibonana episode elandelayo sale kahle. Is the Black Live TV